Webhodloza. Awukhulume nalabantu bakho labo. Isikhathi siyahamba mfowethu. Ubeva mfowethu. Cela ungilandele umfazi wami. Hayi mfowethu. Asikwazi kumele simlande nje khona kumele simlande ngakho. Yenze njalo. Oh. Nkosikazi. Kodwa uyabona ibhizinisi lihamba kahle kanjani? Ubanje wayazi ukuthi sophinde sihlonishwe la endaweni. Hey. Adla ncane. Hey, ngempela baba. Kodwa Hayi lutho. Ngiyakwazi wena. Yabo uma usukhuluma kanje. Kukhona lento ekuphethe kabi. Yini kwenze njani mama khuluma. Uyazi Khambule. Kwaba yiphutha elikhulu kabi uhamba kaSithabile la ekhaya. Ey nangimina nkosikazi akuzange kube lula. Kodwa sibonge khona ukuthi uShabalala usasigcinile isethembiso sakhe. Ingane iyafunda. Ingane futhi akayithinti. Ake ngithi mangidlula kulomhlangano ngiphuma kulomhlangano namhlanje. Ngidlule ngithi ukumbheka uSithabile. Kodwa Ncube ngibe ngisacela ukuhamba nawe. Ukuyibonela nje umntanami ngehlo. Hayi. Na na. Bazothini khona abalingani bami lapha? Wona amanye amadoda lawa esinawo lapha emkhandlwini wamatekisi azothini? Azobona ukuthi ngisiyoyo sendoda into edonsa umfazi ngekhala. Oh. Eh. Ngizokwenza kanje. Ngizothi mangisuka lapha emhlanganweni, ngidlule ngicela uSithabile. Akathi nje ukuzolala noma ubusuku obubodwa lapha ekhaya mama. Oh. Baba ngawumqondo omuhle lo ngakujabulele kakhulu. Yeah. Ngiyabonga Ncube. Ngiyabonga mndeni wami. Hey, hayi bo ntombi. Umuntu omncane usalele odlunkulu sebevukile. Hey, vuka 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 wena vuka. Hayi bo, siyalingwa yini? Hey, Angiyazi ke lento mina. Hayi bo, usalele ngempela. Hayi bo, vuka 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 wena. Vuka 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 vuka. Hamba ubeke iy'nkuni lapha bese wenza uwashiki. Ulalele ngempela ngalesikhathi. Ingane izosha loba. Awazi ngoshabalala ukuthi akulalwa wena. Uvuka wena sheshe sheshe sekuphela iy'nyanga ey'ntathu lo muntu engekho akafuni futhi ukuvuka. Angithi wafuna ucala umendo. Yiwo ke lo ntombi asajiki yiwo. Hayi. Simtholile. Sim. Hayibo. Hayi. Uyasijwayela lo. Sisazomthola. Hayi wena. Ugcina kwesikhathini kodwa wena. Ngicela ngawo-3 ekuseni entathu. Eyi ngisawulala mina vele nobaba asanginaki. Sengafa umzwangedwa. Awuhambe impela kodwa sizomthola lo. Uzomthola. Asiqedile. Umntanam Nkosi yami. Thabile. Ngane yami uright kodwa. Sithandwa sami. Eyi ma, lo ngagcina ukusutha kanje khathi ngisahlala la ekhaya. Uthi Nokulala ma, sengilala obenyoni. Sithabile mntanami. Ufuna ukuthini kumina? Ngiyakutshela ma. Ingabe ushabalala okuhluphayo? Cha hayi ma. Babushabalala yena ungiphethe kahle. Inkinga amakhosikazi akhe. Mama bangifuni laba bantu. Bangivusa ekuseni ngovivi. Bathi angikline, ngipheke. Ma. Kwesinye isikhathi ngibaphakele ma mina ngizodla ekugcineni. Ma baningi laba bantu. Ngiphake ma kwesinye isikhathi ukudla kuphele konke emabhodweni ngilale ngingadlanga. Sabile mntanami ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele mntanami. Noma ngithi ngiyapheka ma. Kuthiwa ngiyamosha. Hey, hey, ngane. Konke lokhu ayisho ushabalala kusho ukuthi ethi uzokuthatha amazwi usukhule ngokwanele. Ngizokulwela lokho ngane yami. Ukuthi wakulinde uzukhule. Kuyima ikuthatha mntanami. Sizwana ngiyaxolisa kakhulu sicela ngane yami. Ngiyaxolisa mntanami. Ngiyaxolisa. Awu, Sithabile. Hello. Weshabalala. Umthetho wakho unamanga. Ingane yami le niyayihlukumeza lapho ninabafazi bakho. Hayi, hayi. Khambule. Eh yabona eh, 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 engathi uyathetha angikuzwa kanjani. Kwenzekeni? Lalela ke ndoda yamadoda. Ingane izokhulela la kwami ngoba wena uhlulekile ukuyekhulisa. Iyothi ingakhula ke ndoda yamadoda. Bese uyayilanda usuyilanda ngezinye futhi zeinkomo uyangizwa? Wena Khambule umthetho wakho ucathi nginsangu. Uyakhohlwa ukuthi mina nawe savumelana. Siwoshabalala safaka amalobolo. Salobola. Manje ungitshena ukuthini? Yabona mfana wami imbudane lo ishoyo. Kudala majudeni phinde soze. Hayi mfo. Uzokuyizweke. Hayi ke bye. Hey, hey. Wekhambule, uvala ucingo ngisakhuluma. I-airtime yami le ngifuna ngayo siyezwana. Khuluma. La lalela ke. Ngikunikeza nje amahora amabili, ama-hour amabili. Ngicela mawuhluleka yilokho ngicela lamahora amabili ungibuyisele umfazi wami. Mawuhluleka yilokho ikhiye zalowo muzi azibuye. Qoqe wonke amasaka nakho yonke into yakho wafika nayo lapho. Ushiye konke wakufica kukhona. Sezwana? Shabalala. Shabalala. Ngicela uxolo ihlobo zami. Ngicela uxolo ihlobo zami. Isifiso sami ukunibona nje.